enye izinto engihlala ngizisho empilweni ile ukuthi uhambo the journey akusiyona nje platform esinikeza abantu abasuke sebeshawa impilo noma abadala noma abanezitori ezidabukisayo kufanele bayixoxe. Uhambo lwempilo yomuntu liyahluka, khona abanohambo lomnandi, khona abanohambo olwahlukile olingeluhle, kodwa okubalekile ukuthi konke kuuhambo. Ubufakazi ke balento engiyishoyo ukuthi guest yethu namhlanje umuntu nje osemncane ngendlela eyisimanga, kodwa uhambo lwakhe empilweni selibelude selidlula olwabantu abaningi asebekhulile asebephila emhlabeni isikhathi eside iminyaka eminingi. Ngikubingelele ngikwamukele kuhambo la journey eplatform lesinikeza khona abantu ithuba lokuthi basixoxele ngiyabo impilo. Makuthi uyaqala ke ukuthi ungene la kule channel yethu ezasekhaya network yenza okufaneleke, cindezela lapha ke usubscribe, ulike and share ichannel yethu ukuze nabanye ayibone. Khumbula ukukhula kwethu kulele ezandleni zakho. Uma kuthi uyafisa ukuxhumana nathi kulula, inamba u061 401 7076 061 401 7076 okanye ke uthumele lapha i-email ku media@gmail.com media@gmail.com. Njengoba bengishilo ke guest yethu umuntu nje ubaluleke kakhulu empilweni, uzoyizwela kuzoyixoxela yena ngempilo yakho. Asimamukele sikwamukele Nkosazana, sawubona unjani? Ngiyaphila unjani? Impilo ibuzwa kuthina. Yabona mase sibona wena impilo ikhona. So tshela thina, yabona into yokuqala nje ngizokubuza yona, and I've been itching ukubuza lo mbuzo kusukela ngizwe ukuthi uzofika. Every day ngihlangana nabantu abasha abaku age yakho. Labo bantu labo siyabikelelana ngibabuka kukho ukuthini okubalekile ngabo ngikhuluma ngabo. Yini wena le ocabanga ukuthi yona le dala ukuthi uzobela namhlanje sibe nawo yini lohluke ngawo abanye abantwana ngempela ukuthi uzobela. Mina ngitshela ukukhuluma nabantu abadala kuyaqala namhlanje ukukhuluma nomuntu oku age yakho. Okay, so ngiyakholela ekuthenini into ebalekile ya manje ukuthi ubone mina namhlanje ngihleli la nawe ukuthi ukuzazi kwami ukuthi ngiyapha empilweni, ukuzazi ukuthi ngifunani empilweni, nokwazi ukuthi from ngiqala into engifuna ukuyiqala ngize ngifuna ukuyiqeda la ngifuna ukuyiqeda la ngingubani. So never ukuthi angigive up, ngiyazi ukuthi ngaqalelani. Of leyo nto leyo esikhathini samanje iyuthi yamanje yahluleka ingane manje zahluleka ukwenza leyo nto. So I think ngihluleke ngakho ukuthi ngiyazazi ukuthi ngiyazazi ufuna and you're not just only the beauty. Yeah, the beauty with purpose and beauty with brain. Hayi akusho wena sayibonela. Okay, sithatha sibuyisele emuva. Ngifuna ke ukuthi uyithule wena. Ngifethu usiko nje lwale ekhaya. Ukuthi wonke umuntu ayithule yena azisho because mina eyangiyekumanga mina kuyafika. Ngase ngikuthule mina nje manje. Xoxela izitori ezinde kabi nawo ongazazi. So akuyithule wena kumuntu ongakwazi ukuthi ubani wakabani osukaphi. Igama lami nguLethoya kwaMadlala, ngihlala kwaNdengezi. Ekuzala kwami ngazalela la eDurban, but ukukhula kwami ngakhulela ePietermaritzburg, ngikhuliswa ugogo wami omamkhulu kama wami. So bengihlala naye kangabona ukuthi sekusethi stable home umuzi nje usual yabo ofana nemizi esemalokishini esemalokishini. So uma wami at the age of 4 wayelokhu nje ngibuka ethi nje okay, not at the age of 4 but wangiqalisa le wonto at the age of 4. So ihleze ngibona ngithi le ngane ihlezi nje idlala ngamaqhukusami, ihlezi ibhala uform ehlala phansi ubuledi obungaka. So she thought ukuthi azina ngivele ngimfake imodeling. So I believe ukuthi imodeling angiyikhethelanga mina but yakhetha iyona yakhetha mina, iyona eyaziveza kumina. And so ngaqala kanjalo ukumodela at the age of 4 na mengikhula kanjalo ngikhula nje ngenza izinto nasesikoleni bangibiza ngama assembly basho ukuthi uLethoya modela kephi nakephi. Leyo nto futhi yegcina isidala ukuthi ingane zingangithandi zingibhulishe. Angikhulanga nje kwi-environment enabantu abanothando around me because nje babehlezi belwa nokuthi nje ngihlezi nginama positions kephi nakephi yabo, I'm always winning and stuff. So yeah, ngikhule kanjalo nje kwi background kanjalo. And then ngikhule ngena ubaba
ubaba wami I knew ukuthi I had a father but ngangamazi nje ukuthi umuntu onjani uhlalaphi konke lokho but ngangimazi ukuthi ngiyamazi yazi ukhona yena yeah so ngangisizwa nje uma wami from the word go nogogo wami la gogo shame yo ngila ngikhona namhlanje uyena yebo noma Ngoba niyayibonela ke majitha indaba ukuthi ke ningabi sempilweni yezingane zenu ukuthi nilahlekelwa yini niphuthwa yini uthola uma sexoxa ngani sexoxa nje ngento engacaci kahle ngoba anizani ibe naleyo relationship with izingane zenu nisebancane azizame ke madoda azizame ukushintsha isimo sizame ukuthi sibe khona empilweni izingane zethu khumbulani mfethu ube khona empilweni yezingane zakho njetha zonke zothela yabo so okay kulungile ke yazi kunento oyithintile la Thoya la ukhuluma khona ngendaba yokuthi i-childhood yakho yayingekho mnandi ngaleyo ndlela ngenxa yokuthi ezinye ingane zazikubhulisha esikoleni so lento ye-bullying thina siyayazi ke yayivele nje ikhona ndiyayinkulu ngekhathi zethu ngesikhathi senu ke ngoba ikhathi ezihlukene andiyihlukene kakhulu yabo ngalesi senu isikhathi ibinkulu kangakanani yena ayikho that much but ikyaba khona ukuthi ukuthi ibhekene nawe ibhekana nawe so at that time ngiyakholelwa nje ukuthi hayi futhi kwakuyisimo sami na ibullying ukuthi nje impela because esikoleni angikaze ngibe ne-grade engizothi ngayi-enjoy because each grade ngabhulishwa in different ways futhi nakhona yabo so nje kwakuyinto nje awenze nje obingelela abantu abebebhulisha lebathi bakubona ukuthi ulaphi balaphi bona nemfonzi ngibaye yimlo enanimtaba nimenza yonke into le mina nimbona nothing namhlanje ubani nothing okay but ke on a serious note iya-affect kanjani lento le empilweni because mina ngiyakhumbula nje namanje futhi leyamfana lesohlakana khona kusho ukuthi sewubaba naye manje kodwa lesohlakana khona mina naye hayi phela kukhulu kokwenzeka yabo i-bullying ibhlungu angifuni qamamanga and ukhula nayo fana noma umuntu ezoyenza into encane kuwena uba nalokho ukuthi awushuthi ngifanelwe yilento kanje ngifanele ukulandela into kanje empilweni yami yabo so ibhlungu and ukuzibona nje njengomuntu ongazi ukuthi ungambukela phansi nawe yabo ugcine nawe usuyi-undermine usungazithathi ngale ndlela ekumele ubuka ngayo as a person at the point when nami ngangisengiba nakho lokho ukuthi mengazenzeki izinto zami ngithi ayishuthi vele kungidalela ukuthi nje okwami kuhambe kambi ngenxa futhi na ngiyakhulukazi ngenxa yabantu and stuff yabo and kuyagcina sekwenza kwayi wena as a person ushintshe indlela oyiyona kwabantu ukuthi kade unothando nani ugcina usuba nenhliziyo embi ugcina usilebaza abantu abangakulimazanga yabo ngenxa ukuthi usane nalento ebhlungu enhliziyweni odinga ukuthi uyidedele uyikhiphe kube right kwesisikhathi gcina uphelelwa nawe uyithemba yes uphelana nane kuyithemba nje konke okwenzayo nobuwena yazini asiyakhuluma indaba ezimbi indaba ezibhlungu asikhuluma indaba ezimnandi because konke lokho kusele kwi-past yabo so asikhuluma into ezibheke phambili njengamanje usikhulume ngogogo wakhuluma ngoma tell us about labo bantu ababili bonke kuba ngesimali ebusweni yabona mekuthiwa khona God mother emhlabeni ngisho ukuthi uNkulunkulu waziletha nje siqu sakhe ngalabo abantu besifazane ngokuletha abangenzele kona and abangilahle nje ngibona kahle ukuthi I have no place to go ngiyazi ukuthi bona bakhona la uNkulunkulu la yabona ayikho into engathi ibaluleke kakhulu empilweni yami njengamanje njengomuntu engiyena namhlanje ngokuthi bangifundisa uNkulunkulu ngoba kube kuthiwa it's not about that ngabe futhi for sure ngabe kade ngayishonela ngoba ukwazi ukuthi no matter what I do no matter what happens empilweni yami khona uNkulunkulu ekuyibona bangenza ukuthi ngimazi uNkulunkulu it's the best gift engangayithola kubona ukuthi ngazi uNkulunkulu so nje ngasho ukuthi ngila ngikhona ngiyazazi ukuthi ngifuna empilweni izinto engizenzayo akukona ukwazi kwami nokuhlakanipha kwami nokwazi kwami ngihlakanipha kodwa it's the will of God nokuthi nje azilethe kuthini ngoba kuthiwa nje mekhona yena nendlela ikhona so nje ngithi nje ngiyaba appreciate kakhulu kuzo zonke izinto nje angazi ngathini but nje usaphila nakhokho yebo usaphila as one of the things engike ngizinotice ngempilo yakho ngingayazi because njengoba ngisho ngiyaqala ukubona bengilokhu ngizwa ngawe kade ngaqala ukuzwa ngawe kahle kahle so i relationship onayo noma wakho
ngokwakho ukubona le relationship yakho noma wakho ibaluleke kangakanani futhi kubaluleke kangakanani ukuthi ingane especially intombazana ibe nobudlelwano obuqinile noma ibe ne relationship eqinile with umzali. Leyo topic akuve kuyi topic ebaluleke kakhulu okuyukuthi ngiyafisa ukuthi ngiye ngihlale nabazali nama daughters amaningi ngikhulume nabo ngama relationships abo nama daughters abo because ngike ngibuke mina izingane nginalento lokuthi ingane ivele isuke nje ingitshela inkinga zokuthi yazi kwenzeka u1 no2 no3 uma kanjani nje and I've realized ukuthi most yabo ekhala ngokustrict kwabama bazo to a point where uba strict ngalendlela ukuthi umuntu aze enze into angamela ngabo uyayenza naye hayi ngoba eyenza ngoba esuke hayi ngoba eyenza ngoba esuke ekuyinhloso but usenalento ukuthi let me just do it ngoba phela manje ngivalelekile yabo lento le awakwazi ukuba free ukuthola ama advice nayo yonke lonto le kubalekile kakhulu ukuthi nje uma wakho kahle lento le ukumzali basically ukumzali ngoba kuba uyena owenza ukuthi ingane yakhe ingabe open up to yena so izigcina isenza izinto ezibheda ubuza umzali uthi hayibo ngoba lengane nje ngistrict ngaleyo ndlela ngiright ngiyayifundisa nani but awuyinika ngingane leyo nto leyo ukuthi ikwazi ukukhuluma nawe ngezinto ezizoyifundisa empilweni ukuthi u1 no2 no3 ungawenzi not ukuthi uzohlala naye manje uthi lalela wenza u1 no2 no3 ngibina zokushaya ngikuphumeleze la ndlini cha ingane ngazi ukuthi ungaba nebond ukuthi iba umngane nami but nalobo mngane bube nama boundaries so umana mina ngifuqa mama ngongifundisile ukuthi angibe umngane wakhe ngixoxe naye izinto engifisa ukuzenza ngiyishare naye ukuze ngizokwazi ukuthi ngibe ne clear knowledge ngalento engisuke ngifuna ukuyenza ngazi futhi ukuthi ngiyaphi naleyo nto leyo because kuthiwa indlela ibuzwa kwamaphambili so if ungazi kokuphambili obvious uzophelela endleleni so nje kubaluleke kakhulu ukuthi omama bakwazi ukuthi bakhulume nezingane zabo neglect ingane lokho ithi hayi awungeka ulokhu uyixosha ingane ithi zama ukukhuluma nawe zibhlungu lezo zinto ngoba ingane igcina isibona ngathi azi mina shuthi nje kungami ngiyinto nje angifisa ngivele noma ngenze noma yini ngoba phela vele anginendaba nami tazo ukuyenza ungivalela la endlini nje kuningi engakusho ngezinto abazali abazenza ukuthina okwenza ukuthi sigcine nathi sesibheda ngoba sinayo indlela abasifundisa ngayo emnandi yabo sinjoba seyingane we want to learn ngendlela yobumnandi ukuthi nje ayibo uma vele ngizocela lento lena angikhombisa indlela eright in a fun way yabo Ake akobe nayizwela ke bazali ukuthi izingane zifuna ukufunda ngendlela nje ethokozisayo letho yakithi efana not in that way ukuthi phela manje ngeke uze ungishaye but nishayo ukushaya kulungile okay kodwa eyikhathi zamanje ayifani abazali bamanje bavele babe strict to a point ukuthi manje uzowenza sengazi ukuthi manje ngisafile esikhathini sakhe yabo indlela yokuthi manje usuzoba strict lokho ukuthi angazi uyangivalela andisenze ngishayo letho yabona umuthi ba strict lapho ngathi kancela bekhona ivideo kubuke abethu ukuthi babenja uzobona ukuthi makhuleka ngoba strict kusuka bukhonywa ngani but ke siyambonga kakhulu mawakho ngerole ayidlalile empilweni yakho kuyisifiso sami strict la mama yo hey ngibone kahle ukuthi ya ngabheda la ngifile but ke usicelele kena ngiyafisa ukuthi ahlale kule sithi la ngelinye ilanga ke sixoxe naye ngendlela yokukhulisa nje umntwana okay ke sibuyele kwi modeling okuyimpilo yakho so njengoba ke I modeling usube kuyona from the age of 4 ngiyazi ama achievements asemaningi ngendlela ezimanga ngithe uma ngizwa ngozwile yabona ngalabathi kuthiwa imali ngixoxele kwathiwa angaphezulu ka100 iyo at this age so achieve izinto more than 100 sitshele izimbalo lezi okuyizona nje zama highlights ngempela obonayo uthi ake yabona ke la angase ngifikile ama highlights engawasha ama highlights engathi awa international yabo la acisha angifikisa international imaki sibambe uma uthi international usho ukuthi emhlabeni wonke ufuna sicaceleke yabo ngoba mhlawumbe uthi international qonda ukuthi hayi KZN noma Durban international le phesha koyilwandle yebo so awuchaza silalele so khona le pageant engayingenela online of it was the first online pageant eyaphesheya engayingenela I think I was
9 or 10 ya ka computer online ke lapho ngawina ke nakhona yayi online pageant yase China Yo. ngawina kuyikona ukuthi angisazuthina yayivimbila lesikhathi singakwazi ukuhamba abroad kodwa ngangayona iCovid so ngawina kanjalo ke nesession ngayithola ngesikhathi uthi wawina washaya abantu abavela Yebo. onke amazwe. Yebo. Okay. And then ngangenela i-pageant International Junior Miss South Africa la ngangiyithanda lapha angifuna mama ngiyabo mekuthiwa impamba pageant ayidla imali ayidla impela but leyana ngeke ngize ngithi ngingakhala kuyona because kwakumnandi ngafunda yabo kwakuningi nje okwakumnandi ngakho and then mase kuba Miss Teen Tourism Global of which it was a national pageant engayiwina nayo ukuthi iwin yakhona ukuthi ngihambe ngephesheya and then ngahamba ngaphesheya ngerepresent South Africa ngo-2022 Phesheya. yebo Iminyaka emingaki lapho? ngangina 13 yebo Na 13 usuku. lapho ngikhompethe nabantu abano 17 18 kuyaphezulu ku-20 something ngicabanga ngina 13 I was the youngest contestant ngafika ngawina Ufika wawina. Okay. so nje yabo lapho nje ngangisengisho and into engithanda ngalokho ukuthi at the age of 11 and 12 ngangiyitshelile vele mindset yami ukuthi ngifuna ukuya phesheya at the komnyakeni omncane yabo ukuthi nje ngithi nje adirect ngiwumuntu omnyama kwafezeka isiprofeti. yebo awufithi ngihlezi nje ngisho nje ukuthi kumuntu yami kusangenzeka it's doable it's possible idinga lento le uthando isineke nokuzazi ngayo ukuthi ufunani Yabona ke kuthiwe onendlebe uyakuzwa lokho akushoyo umoya emabandleni ngihlala ngisho lento ukuthi ke onendlebe uyakuzwa lokho akushoyo ulathoye ukuthi la sizizwe yabona nje into engicabanga njengamanje ukuthi amazwi njengalawa ayasikhuthaza ukuthi azivuke siyithathe yabona ulethoye mathi it's doable it's possible yini ke sivimbayo ukuthi sivuke siyithathe ukuthi sekonakele kangakanani kwi-past she past ngemuva ufocus ephambili siqhubeke sibone ukuthi yini osenga achieve sekuleya phesheya imaphi lamazwe suhambe kona ngadlula eDubai ngase ngisho nePhilippines wadlula eDubai Dubai Dubai kumlani uyinothisa lento ukuthi labantu abaloku befika lana owesibili umuntu osefike lana esitshela indaba zo international ositshela uDubai you are the second person osefike wahlala la esitshela indaba yaseDubai thina iDubai siyazile mjondolo lesazo yakho sizojikela iseDubai okay how was it Dubai eDubai angihlala ngakhulu because kahle kwaku angithi ibhano elidlula ngakhona okay touch it ngahlala yes ngahlala usuku so basically kwakumnandi kwathi kwakumnandi wambona ukhanya imbawu hayibo phela ngizothu useyisakhamuzi sakho kwakumnandi eDubai ngifuna uqamba amanga then from Dubai waya ePhilippines ngahlala izinsukwani eDubai mase ngaya ePhilippines how was life ePhilippines compared to impilo yala eSouth Africa kwakumnandi but kwakumnandi ngifuna uqamba amanga yonke into nje kwakumnandi nga-enjoya kakhulu but angithi ubone ukuthi kuyonke indlela ehambayo kukhona lento leyo umuntu uphuma uyifundile kuyona lapha ePhilippines ke sesikhuluma ngendawo nje yakhona there's a lot I learned about intsha yakhona izingane zakhona lapha yana bafundiswa ukuba independent besaba ncane I think kwakhona izingane ezino 6 years 7 years khona indawo engazuthi i-center yeingane abadayisa izinto zabo khona bakhe izicathulo khona abenza abadayisa ingubo bakhe izikhwama bazenza bona lezo zinto sayisa kuyona leyo ndawo le and I was like wow if only I could bring that la ngikhombise nje ukuthi izingane ayivulela ukuthi ziphathe zisebancane ngendlela eright futhi nakhona khombisa ukuthi okay kukhona umzali behind this but nje kubalekile ukuthi nje and uyabona ukuthi azidlali ngalento ezenzayo ziyasiza emakhaya yo ayishem ngafunda kakhulu ngalokho ukuthi even though bawubona ukuthi isimo sakho nasikho right but do something about it kunokuthi uhlale phansi uthi hayi ngiyabalisa uhlezi ubalisa wenzani ngakho yabo so nje yona ngakufunda kakhulu lapha yana nokuthi babe nothando kakhulu basikhombise nje ukuthi we are so welcomed all in all nje ngafunda ngaphinde nga-enjoya
ngakhula kona. Okay, ukhuluma ngokuba se-Philippines. Yini le kubeka khona? Uthe yiphi le competition ayikubeka khona? Miss Teen Tourism Globe. Miss Teen Tourism Globe. South Africa, yes. Okay. Ungenela kanjani wona? Kwenzakalani? Miss Teen Tourism Globe i-pageant sibona ngama-posters vele. So ngaqala ngangenela le pageant ngayithanda ithatho yakhona Miss Teen Tourism Globe. Okay, and then ngangenela i-pageant ngarena as a finalist. Ngrena kwami izinto engangizenza mostly kwakuyizinto engithanda ukuzenza vele genuinely ukunikela ukuba ama public speaking of which manje ngisakwenza. I believe into engibizele kuyona vele yabo ukugruma nezingane nje. And then ngawina ke mengiwina ngithola opportunity ngephesheya. Yo, the road yo ama preparations ukuya phesheya was rough. Mfundisi ngasho it was rough because ngiphuma ekhayeni elingekho right financially. Okay. So anginama sponsors, mind you, bayangazi kameya abantu abaseyikhundleni eziphezulu awubona ngathi bangangixhasa, they know me so much, kodwa nje angazi, kodwa ngike ngathi ngayithatha lento le ngayibheka ukuthi uNkulunkulu mengakafuni usizakale ukakusebenzisa amandla akho ukuze ubone ukuthi how much capable you are ukuthi uzenzele wedwa into unamandla mangakanani ukuthi ukwenze kube possible, nanokuthi okakwenzise into wedwa ukuze akhombise bona ukuthi with or without you she can do it. So uNkulunkulu nje kukho konke engithe ngabhekana nakho ngibe ngibadinga labantu ngibona ngathi ukuthi I need supporters, kodwa bengaveli ungikhombisile ukuthi tanambe ngikukhombisa la ukuthi ngami nawe nothando lwakho singakwenza lento le yabo. So and then uhambo lami lokuthi ngilingiselele lento le nabe kungekhulula and izinto zami eziningi ngayithola a day or 2 days before ngihamba ngephesheya. Njengevisa ngayithola ngosuku abanga. I was like yo guys kwakunzima kakhulu, even ama dresses zami alunga a week ngihamba kwakungelula nje. Okunye esasikhula ngakho ke mina because ngina 10 uma wavula iDream Chasers Academy abazali babemcela ukuthi akavule i-modeling school iDream Chasers Academy. Dream Chasers, yeah. So indlela ekwasikwazi ngayo ukuthi si fundraise ukuthi sasithatha ama donation form sihambe sememgaqweni sicela abantu ama donations. Yabona nje abemaningi ama ideas esasiwenza ukuze sikwazi ukuthi sifeze lento esifuna ukuyifeza. And abantu basuke bayibuza ukuthi yini lengaka ugele aze abe kangaka ifuna izinto kangaka nemali kangaka just for a minor title and a search. Into ebalekile lapha yana mina engifundile ukuthi it's not about the crown and the search, but it's about what you learned throughout that journey and yini ekukhulisile kuyona lo journey, because modeling mina engifundisile ngempilo iyodwa nje of which it's what we need empilweni. Yes, education izosifundisa but ayisifundisi ngempilo yabo. So kwi-modeling nje ngifunde ukuthi ngikwazi ukuyimela, ngafunda ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyenza kanjani imali ukuze ngikwazi ukwenza lento engifuna ukuyenza nokwandla nokuthi ngisenze ekhaya. Ngafunda nje ukuthi ngiyiphatha kanjani njengentombazane, ngipresenta kanjani kwabantu. So nje ijourney yami nje asithini from Miss Teen Tourism Globe South Africa or national pageant to international ngifunde kuningi because nje bekungelona uhambo olula but lingikhulisile futhi la ngenza umuntu ongcono. Wemakhansela politicians, ministers nosoma business nina nihlala nisakala ngokugcoka impahla ezibizayo, nisaka ngeimoto ezinkulu, nisaka ngeimoto no blue lights nayo yonke lento notshwala obizayo eniphuzayo. Ake nisondele la ke sikhulume le ndaba. Uma kwenzeka izimo ezinjengalezi uthola ukuthi ke a young child ekhula phambi kwenu eyenza izinto ezinkulu idinga usizo, uthini unembeza uma ukwazi ukuthi wena uhambe uyothenga ibhodlela la 200,000 ubuzoposta on social media ukuthi wena ubusendaweni ethile noma buhamba ngemoto ethile noma ugqoka into ebiza malini, but a person owenza izinto eziyisa phambili isizwe uthola ukuthi akalithola uxhaso. Awukhulume nawe ukukhulume nonembeza wakho uzibuze ngempela ukuthi uma kwenzeka into enjengalezi thina ke ezisizwe sibhekephi. Ngiyazi ukuthi abanye bazoqamba mangaki lokho ukhuluma indaba ukuthi imali yakho imali wayisebenza imali yakho ekubeni siyazi ukuthi abanye benjalo nale mali bayithola ngemkhoshosho. Yabona ke into engihlonipha ngawe kulento olishoyo ile yokuthi akuzange kuthena amandla yonke lento yayenzeka, kanti ke kwesinye isikhathi futhi kuyasiza ukuthi
ungalitholi usizo uzenzele wena because uthuma suphumelele awunamuntu ozolokho ekukhonkotha ngemuva uthi umbone nje mina umbone nje so wena wazi kahle ukuthi wena noNkulunkulu kuphela yabo okay ke njengamanje la ku modeling before sifike lapho ngizokuthola semabhizinisini ukhona ngitholakala ekubeni i-fashion designer futhi angipheleli lapho ngi-qualified fashion designer at the age of 15 qualified yebo ngine-certificate sokuthi nje ngakufundela yebo nginejazi nje lalo ngine-latim clothing i-latim clothing and then ngibe ne-latim kid spa so ispa seyingane hayi abantu abadala ngiphinde ngidecoratele izingane ngiyayithanda ingane Nkosi yami mase ngiphinde ngibe nama classes engimodela ilati private modeling classes akufani njenge modeling school njenge academy but yeah private mana ke kule nto eningi ngakho zenzayo usithola nini isikhathi sokuba ingane because usemncane useyingane kusafanele uachieve lento uenjoy impilo so kwenzakalani yini oyenzayo ungathi nje lena ke ngiyayenza just to have fun with my peers noma nje wenzani ngeke ngasho ukuthi isona engenaso isikhathi sokuthi ngibuyele emuva ngikwazi ukuba ingane but angifuna ngabe ngamamanga ngithi khona engikwenzayo ngithi nje ngibe ingane because ngisho abangani anginawo hayi nabe izinto eyimngani ngayitshela ngisazi ngisayingane enginangaka ukuthi nje ayikho into ekuthiwa umngani ayikho into ezokisa phambili usana okay ubona bakhona abangani but ikubina nje le bakhona abangani kodwa hayi abangani ngani hayi abangani ngani yes akobenezivela ke njalo bangani balethona akobenezela ukuthi ulethe uthini ngani uthi nabangani kodwa hayi abangani ayibona bangekho bekho bona abangani I prefer ukuthi ngithi umuntu ngiyazwana naye but uthe point of ukuthi ngithi umnganami sesiyakude kakhulu so ngathini anginayo le experience ukuthi nje ngidlale ngibe ngiko out nani unless it's all about vacation it's ngiyazenzela nje isikhathi siqala ukukhuluma uke wakhuluma kancane about i relationship yakho noNkulunkulu ngokufundiswa abazali bakho I think le mbuzo engizobuza wona suphendekile kodwa ngifuna ukuthi uphendule wena ngamazwi akho kulesimo sakho nakulezi zinto eziningi ezenzayo uyadinga ukuthi ube strong spiritually awufani nje nomuntu obese avuke kupupu enza izinto angazi amandla owathathapi so wena tell us about spirituality sakho ukuthi umuntu lo wangaphakathi ke njengamanje umondla kanjani umondla ngani mina ama God's girl yabona mekhuluma ngoLethoya athumana emntanami ngamkhulisa kahle ngoba akuve prayer warrior I am kakhulu I'm so connected with uNkulunkulu ngalendlela yesimanga and indlela engikhulisa ngayo engaphathi lami nokumina nje ukugqugquzela la ngibooster khona amandla ami ngihlezi ngibuyela kuleli verse lakhe le Proverbs 3 verse 5 and 6 elithi do trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Seek his will and he will show you the right path to take. So ngisho ngabe kuthiwa ngibona sengazuthi yabona ke manje ayikho ke indaba yami angakholelwa ngokwazi kwami kepha ngithembele kuye ngoba uyena owaziyo futhi izinhlelo zami ukuhamba kwami uyangazi ngakho konke kwami so ngiyakuthola ukuboosteka lapha eBhayibhelini ngiyakuthola nje mase sethi yena do not worry ngoba uzohleze khona nami ebuhleni nasedibini nanokuthi futhi khona into abantu abanga-understand ekuthenini uNkulunkulu asho ukuthi uyoba khona njalo la mekukuhle khona ukuthi ngoba nakho kukuhle kuphela uthi uNkulunkulu nawe but mase sekubhede uthi hayi akasekho nawe no wathi kuyoba khona ububi nobuhle but kukho konke lokho ngokumbili uzobe khona nawe so nje ngiyisho nje ukuthi ngisho ngabe kuthiwa angazi ngokugcina emhlabeni kubo bonke abantu I know ukuthi he's got me unami ngisathukile futhi ngiyathuthumela ukubona ukuthi there is still a future yezwe lethu because izinto ezenzakala njengamanje especially makhulunywa ngani ma 2000 hlala khona into ezimbi kuphela but to meet someone onjengawe one purpose ngempilo umbonayo ukuthi okay
une direction kusibuyisela ithemba. So to other young people abaku age yakho ungathini nje if ngasikunika opportunity ukuthi awukukhuluma nabo kuzo zonke lezi zinto ezenzakalayo, zonke lezi zinto ezikhulunywayo ngabo ngani, because uma sekuthiwa ama 2000 inhlanganiswa lonke into engayisho kumuntu ongangami, especially kulesikhathi samanje sibhekene naso ukuthi nje sikhuluma izinto ezimbi ngathi ngizosho izinto eziwu-3 amagama amathathu: respect, discipline, value nokuzazi. Yabo uma kwabamba lezo zinto lezo 3 kuwena empilweni yakho, firstly waqala respect yourself qala ukuze uzokwazi ukuhlonipha umunye umuntu, and mawukwazi ukuhlonipha umunye umuntu nomhlaba uzokwazi ukuhlonipha wena. Inhlonipho goes a long way. Inhlonipho nje ibaleke kabi. Ngisho ngabe ungazi ukuthi hayi anginendaba ngeze ngisiza ngalutho, lo muntu ezobe ungamdisrespect ngeke wazi ukuthi lapha uyakhona phambili mhlawumbe uzomdinga, uzothi usungqongqoza ukuthi uyakhumbula ukuthi wangenzani. So nje inhlonipho ibalekile, and awukwazi ukuhlonipha umunye umuntu ungakwazi ukuyihlonipha wena. So nje funda nje ukuthi ukwazi ukuyihlonipha, ungalokhu uhamba nje oqala nje amantombazane ahamba abamba abafana emgaqweni nazo zonke lezo zinto. Ithini isidima sakho nje ezintombazane lapho abantu omama bamanje ave besho ukuthi yazi vele kube yiwona amantombazane ababamba kakhulu abafana umfana engenzanga lutho. So nje zihloniphe nje umuntu nani bafana zihlonipheni, ubone kahle ukuthi into engafanele mina ayimfanele mina. So the way I respect myself is the way I want people to respect me, and the way I also respect others ukuze nomhlaba nawo ungihloniphe. Secondly, discipline. Yabo once aqala ukuzidiscipline ukuthi okay u1 no2 no3 angikwenzi ngalesikhathi esithize kumele ngenze u1 no2 no3. Idiscipline uyakwazi ukucontrola izinto ofuna ukuzenza empilweni, izinto kumele uzenze ngaleso sikhathi esithize. Ibaleke ngalendlela esibanga idiscipline ukuthi abantu abayinotice idiscipline ukuthi ibalekile, ngoba iyona futhi esithatha isibeke la esifuna ukuya khona. Because if singenayo discipline kwijourney yethu so khathala sizoba nalokho ukuthi hayi ayikho vele lento le kwasacela ngazo singangiphapha ngenzani. But mengiyidisciplinile ukuthi lento le ngifuna ukwenza kanje na kanje uzokwenza ngoba uzani uyinika idiscipline right empilweni yakho. Okugcina ukuzazi, kubalekile ukuzazi njengomuntu uthi nje mengena uzifela ukuthi akucaci ukuthi sefike mina manje, yabo, in a good way, nangendlela oyirepresenta ngayo kwabantu. The way you present to yourself to people is the way ofuna ngayo ukuthi abantu bakubuke ngayo uyiyona, or abantu bakubone uyiyona. So indlela oyibranda ngayo ebantwini ile ndlela la abantu abazokuthitha ngayo. So into ebalekile kakhulu ukuzazi mntanami. Ngiyavulana nami kodwa zazi ngendlela right ukuthi abantu nabo bakubone as into eyinto empilweni eyakusasa la ukuthi nje siyalibona ifuture kuwena. Ungavumeli ipressure ikulawule. Esikhathini samanje akumele ubuke umunye umuntu ukuthi unani nanani, because we come from different backgrounds, from different houses. Yabo ngeke uzu comparison umuntu. So ngeke ngisho ukuthi ngeke uzu comparison umuntu le mina ngicasha from scratch, ngiyayivundulula lento le, and yena usekukhayini vele lifudumele financially ku okay nani yonke lento le akwazi ukungicomparison lo muntu loyo kunalokho. Mina I'm proud of who I am today because ngiyazi ukuthi ngisuke nento engenzayo, yabo lento le. So kubalekile na ukuthi uzazi ukuthi ukuthi unani umakhelwane doesn't define ukuthi wena awuyilutho empilweni, but into ebalekile ukuthi wena unani njengamanje, from lo like unani wena njengamanje ekuzameni kwakho, yabo lento leyo. So nje into ebalekile kubalekile idiscipline, irespect, ukuzazi, ungayi comparison nabanye abantu, peer pressure ungayivumeli ukuthi nje ikulawule empilweni yakho. Ngizoloko ngishilo nje ukuthi onendlebe uyakuzwa lokho akushoyo uLatoya emabandleni. Ubukhuluma namabandla njengamanje. Okay ke asikhulume ngalena ke manje. Yayibole le Miss Teen Universe South Africa. Ke sikhulume ngayo. Yazi makuthiwa Miss Teen Universe South Africa, before khulume ngayo, do you have any relationship with ama models amanye ngaphambi kwakho mhlawumbe ubukela kona, especially akhona la kanti ngibuswa indumbuzo ngibuso ukuthi ngaye ngagijima ngacishe ngayiphula ngijaha ukuzobona a good friend of mine uMelody Zulu engenele uMiss, was it Miss Teen? I think it was Miss Teen SA noma Miss Universe angisazi, but kwakuyi pageant enkulu nje.
into engayigijima uzophuma number 3 kodwa kwakukhulu kwakhona lokho. Yeah. So do you have a relationship nabantu abanjengabo Melody nabantu abanjengo Sithe uphela nabanye abakulomkhakha nabolundi there was uLondi Lithuli nawe model Bakhona bona ngithi okay. yeah. Kuyikona ukuthi ama models amaningi engasho ukuthi esasingafunda kona kakhulu aphumile ka modeling like ayeke ka modeling. So thina esisanda kufika manje umkhakha like sesijayela manje umkhakha wa modeling even though kade ngafika but like labo bantu laba sibona ukuthi kusakhona labantu lokho kuyikhona izinto eziningi esingayifunda. Ama models amanje amodelela ukuthi nje I'm just doing it for fun with no purpose yabo. And amaningi avela amaningi ayeka modeling like ezeni especially angeke ngisho ukuthi imodeling engathi ngiyayibukela phambili ukuthi okay ngathi kwayi mina ngifisa ngabe ngiyasuka kodwa manje I cannot leave my home kusamele ngisebenze khona la yabo using italent elami. So okay kulungile sikhulume ngali. Okay, so Miss Teen Universe South Africa pageant. This title is my baby girl. Abale angazi, but there's just something about this title engike ngisho ngithi mina it's one of the reasons engike ngisho ukuthi uNkulunkulu akayiplant ireason kuwena for no reason. Akayiplant iplan or idream kuwena for no reason. So with this title kuningi uNkulunkulu ake angifaka kona kumina athi angikwenze using this title yabo. So nje angifuna mamanga ngaye nje kuningi nothando oluningi for lona win or not ngiyazi ukuthi kwi-journey yami yakhona lokhu uNkulunkulu abangilethele yona ukuthi ngikwenzile futhi it's a win for me and my God. So ukungenela kwami le pageant ngangenela nje ngoba ngiyithanda nje ngithi kahle there were programs nama events engangifuna ukwenza and then I was like ukuze ngenze lento le ibe more powerful ibe nalesi sigqinyana ayingenze with the title design that ehambiselana nama values of what I want to do. So Miss Teen Universe udela namantombazane through girl empowerment and the agriculture. So nami nginaleyo passion yokuthi ngifuna ukugqugquzela youth especially amantombazane from disadvantaged communities or like especially ama black child like nje ingane zabantu abamnyama yabo. So ngaqala lapho ukuthi yazini this pageant is the best futhi nakhona hayi ngoba nami ukuthanda kwami uNkulunkulu nje wathi ngena la mntanami I know what I have for you la and win or not ngiyazi ukuthi if I don't win this title kukhulu uNkulunkulu angilethele kona because imsebenzi yami through this title would prove after ukuthi I did work and it will show pay off. So nje yeah kukho konke nje kule title njena ngizela ukuzokhula ngizela ukuzofunda ngizela ukuzogrooma ngizela ukuzoinspire and ngiyakwenza lokho ngiyazi kuningi futhi sengikwenzile. Unini lo Miss Teen Universe and yini edingekayo ukuphi nawo njengamanje abafisa ukuthi babe yiphathi yawo ngokuthi babe backup yakho noma bakusize indlela thizeni kudingeka ngiyavotwa kwenzakalani? Okay, so Miss Teen Universe South Africa uzobe useLimpopo ngo-March 21 to mhla 23. uMarch wona lo? Yes. Okay. Ilo nje after mhla 18 nje kushube ngempela iweek enkulu. So ngomhla 21 mhla 22 na mhla 23 final. So i-grand final imele sidayisa amathikithi awu 600 rand i-generally mase ukuthi i-VIP na i-800 mase uthi ama prejudgings of which ngomhla 22 before kube i-grand final khona i-prejudging of which ngomhla ka 22 na yona uyibuka kwayo ku 300 rand. So ngiyacela ningisupporta angakabi nama supporters okungibuka ngiyangicela bandla abantu abaseLimpopo ngicela nize nje for lethoya madlala nizomruthela. So yeah and then izinto engiyidingayo ngidinga ama flights angakawatholi kuyimanje ngisaxaxa ekhanda nje ukuthi ngizohamba ngani asina accommodation yeah kuyikona lokho ngibili kuba amathikithi kuba ama supporters. So ngidinga izinto eziwu4 basically. Yabona ke ithuba ke leli lokuthi uma uzazi ukuthi uma caphuna kusale noma namaphakethe ashonayo impela
YouTube ofanele ulisebenziseke lelo ke sime kancane kulento engeke ngakhala ngayo eyokuchoma ngezinto nje ezingena angifuna ukuthi ezingenamsebenzi ngoba mhlawumbe mina ngingakwenzi but izinto nje uthola ukuthi azinasidingo esitheni supporta nayi indodakazi yasemzansi angifuna ukuthi yaseThekwini yasemzansi ngoba phela umele iSouth Africa iyonke so faka isandla lapho kube khona okwenzayo uthenga amathikithi xhase ngaloku akhala ngako nginingi akhala ngako ingoba yikho accommodation transport ama flights kukwena ke okay ke abafisayo ukuthi bafake isandla kube khona abazosiza nabo ngiyazi bazoqhamuka bakuthinta kanjani ukuthi ukwazi ukuthi udonate usize la ungakazi ukusiza khona nginamba yemina nje wami futhi uma wami loyo ithi number 073 477 eyami le yaxolisa eyami ithi 073 477 2549 yena manager yami ithi 073 087 3215 ngingabonga kakhulu uxhaso lakho kuzoba likhulu kakhulu kumina inkosi kubusise futhi usazokwenza lokho ithikithi lu 600 ele prejudging lu 300 ama flights ama accommodation nama dresses bengisaza ne-out2 basidingala out10 yo nje sithokoze kakhulu ukuba nawe angifuna ukubamba manga nje kube isibusiso esikhulu bengalindele ukuthi soba nengxoxo enani ngalendlela so amagama akho okugcina ngithangisela leli thuba ngibonge kakhulu kwabalaleli ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe khona nani la ekhaya kuhambo the journey ngithemba ukuthi uhambo lami ijourney yami nezinto engikhulumile zikhona umuntu emthintela namhlanje ukuthi abone no sithembise futhi ukuthi usabuya phela lokho uhambo lesayindlela lesahamba ngakafiki ngempela usazokuzositshela ngisazobuya nje ngisiqhubana kuhambo lwami ngiyathemba nje ukuthi khona nje umuntu omkhuzazile lapha ekhaya ne-youth yamanje ngithemba ukuthi khona elimkhuthazile limnikele leyo inhliziyo ukuthi akwazi ukuthi anikele angenelele kuhambo lwami ngoba ngiyadinga usizo leni ngadinga uxhaso leni nothando leni nesupport yeni kakhulukazi usupport alifiki ngemali kuphela kodwa kufika ngazo zonke indlela eziningi ngiyabonga kakhulu ngithembe nje ukuthi ama calls donation ngizathola but nje ngiyabonga kakhulu inkosi inibusise Asibekelana ke episode yethu yohambo la journey la kwezasekhaya network namhlanje ngiyathemba ukuthi kukhona ukucoshile khona okufundile mina nje ngusithembiso kaSibisi kuningi engikufundile kuningi okungikhuthazayo ekutheni ngibuyele emuva ngithi kuyibheka kabusha impilo yami ngibona ukuthi ngingalungisapi ngiphinde ngenzeni ezokwenza ukuthi ke ngiye phambili ngiyathemba ukuthi nawe uzozinika ithuba lokuthi wenze njalo ngikukhumbuze uma ufisa ukuxhumana nathi inamba 061 401 7076 06140170076 okanye kube i-email laphana media@ezasekhaya@gmail.com media@ezasekhaya@gmail.com ungakhohlwa ke asibe ngemuva kokaLethoya asibe ngemuva kwendodakazi yethu sibe nesiqiniseko sokuthi amaphupho ayo ayafezeka kuze kube isikhathi esizayo mina nawe God bless